Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Basola umshayeli ngokuhuqa ubuthongo ngesikhathi kubhubha amalungu e-EFF ayishumi kwisiphihle sengozi yebhasi neloli. Ngilibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwedemeti. Igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ongakubeza intatheli eka YouTube. Kusola ukuthi ubebanjwe ubuthongo umshayeli webhasi kwisiphihle sengozi yebhasi neloli ngesikhathi kubhubha amalungu e-EFF ayishumi engozini ebese Vryheid. Abasinde engozini eyenzeke ngomsombuluko ngase Vryheid bathi umshayeli webhasi ubebukeke banjwe ubuthongo ngesikhathi ibhasi ebithwele amalungu e-EFF ishayisana neloli. Lamalungu e-EFF kuthiwa bebuye emcimbini wokugubha usuku lentshe obuse Kingswell Ithini Stadium eMlazi eThekwini. Umholi we-EFF umnumzana Julius Malema yena obethula inkulumo yosuku ngomsombuluko kule ngqungquthela yentshe. Kule ngozi kubeka ukuthi kulimale enqwaba yabantu kanti ababili kubeka ukuthi basesimeni esibucayi esibhedlela. Osinde kule ngozi umnumzana Lindizwe Zunguthe ubesathathe isithongwana ngesikhathi kwenzeka isiphihle sengozi. Abantu basho okuningi, abanye bathi umshayeli webhasi ubezama ukudlula enye imoto kanye abanye bathi ubeseficwe ubuthongo. Kuchaza uZungu osinde engozini uthi yena uphaphama yabantu sebekhala isimaye maye. Uqhube wathi namanje kuzoba nzima ukukhohlwa isiphihle sengozi. Uyaqala ukubona into enje. Uthi ke akazi uyoyixoxela ubani le ndaba, uyixoxela amagwababa eChobani. Umphathiswa wezokuthutha KwaZulu-Natal umnumzana Siboniso Dumuthe bazophenya ngembangela yengozi kanti umshayeli webhasi neloli basesibhedlela ngaphansi kweso lamaphoyisa. Uqhube wathi sesixhumanile namaphoyisa ukuba sondele eduzane, lokho senzele ukuthi abeseduzane uma kunesidingo sokuthi amaphoyisa ahlole labashayeli ukuthi bebengaphuzile yini ngesikhathi kwenzeka lengozi. Okwamanje kusaphenywa icala lokubulala ngokungenhloso. Meya akamasipala waSolundu umnumzane Wilson Ntshangase ikhale kakhulu ngomthelela wamaloli ahamba kulomgwaqo. Ntshangase uthe zonke izingozi ezenzeka kulomgwaqo zibandakanya amaloli. Abesethi sinxusa iziphathimandla ukuba zilisukumele udaba lwamaloli asebenzisa lomgwaqo. Isikhathi esiningi uma kunengozi athatha imiphefumulo eminingi kusuke kukhona neloli phakathi. Asazi ukuthi kuphi iziphathimandla zomgwaqo ezingakwenza ukuze kukwazi ukugwemeka izingozi. Bafethu maningi kakhulu ama-comment, ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.